Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhomvele Stima Samampondo babamkhulu omkhulu phakade ame. Kuze kusuke lempi yamakhanda njalo eyayiqale ngabo abantu bakwaHlongwa ababegolozile ukukhokha intela. Abagcina betetinywe kanzima lapha ezinqeni nasemhlane. Ngazo izimvubu zawo amaNgisi. Nalapho kwasuka khona umbhikisho omkhulu khona endaweni yaseMngeni. Lapho kunababhikishi ababephikisana nayo lentela. Nalapho inkantolo yagcina ithumela amaphoyisa ukuthi ayophenya ukuthi kungani lembhikisho imingaka ngenxa yabantu abangafuni ukukhokha intela. Lapho abazama khona ukubopha umholi wababhikishi. Behluleka ngoba phela umphakathi wagcina usubulale amaphoyisa amabili. Yilokho-ke kokhela ubumentshisi ukuba le ndaba yempi yamakhanda igcine isisabalale izwe lonke yaze yamukelwa kuye uBhambatha. Phela amaNgisi lawa ayethuswe enye indoda mphini eyayihamba imemezela kulo lonke izwe nakuwo wonke amadolobha imemezela ngokuphela kombuso wawo amaNgisi. Ingakaqali nayo impi kaBhambatha. AmaNgisi abesebona ukuthi leya ndoda ngenzeka ukuthi yayiqinisile nakho abantu sebeyawavukela amaNgisi ngokugoloza ukukhipha intela. Le ndoda ihamba imemezela lezi ndaba nje nakayithandi kukhona okwakuyiphusha. Le ndoda phela yayiyilo iduke esandlwana nayo. Njengoba wonke umuntu owayesonta ngalesa sikhathi wayeqale ngako ukuthi adayize isizwe sakubo. Azinikele embusweni wabo abelungu bese yofundiswa khona emishini. Uma sekubonakala ukuthi uyimpimpi enhle kakhulu nesheshayo ukubamba ulimi lwesilungu babe sebemthatha-ke lapho bemphendule umshumayeli agcine ebe umfundisi ngoba enolimi oluhle lokukhohlisa abantu. Le nsizwa igama layo kwakuwuye uZandile Nkabinde. Eyayiqanjwe lona igama layo lokubhabhadisa kwathiwa inguJohane. Eyayingumshumayeli ebandleni lawo amaluthela khona eNquthu. Le ndoda yayisiziphilela kamnandi njengoba esiwumshumayeli inomuzi wayo omuhle kanye nonkosikazi wayo. Ehleli kamnandi nazo izingane zakhe. Indaba yaqala ngalesi sikhathi sekushone unkosikazi wakhe. Ukuthi impilo yakhe ishintshe kakhulu ngoba phela wayeseqalile ezwa amazwi ayekhuluma emoyeni. Lelo lizwi phela kwakuyilo leliya lizwi elalihlupha umfoka Mayekisa elalizibize ngaye uShembe. Elahlupha le ndoda lithi kuyo, "Ngiyakuthuma hamba uye ezintabeni zasobunjini. Ufike ulinde khona. Uthandaze imini nobusuku izinsuku ezingu-40. Ngiyohlala nawe khona." Phela lezo zintaba ziyesabeka kakhulu zilapha yana uma usubheke endaweni yaseJozini. Kukhona yonke inhlobo yezimila mongo zentaba, izipoki nezinyoka ziyatholakala kuyo leya ndawo. Ilapho-ke uNkabinde aqala khona ukungena enkingeni. Waphenduka uhlanya ngokuphendulana nezwi elikhuluma emoyeni lomuntu ongaziyo. Lafika lelizwi kwaze kwaba kabili. Ilapho ayeseliphendula khona elitshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuhamba ngishiya abantu bami ngoba abasenanina. Labuya okwesithathu lelizwi lathi nginguJehova ngiyakuyala ukuthi wenze lokho engikushoyo. Labe selimkhombisa isibonakaliso sesiphepho esikhulu esinamandla esasihamba sibhubhisa siginqa yonke into nezihlahla sibulala yonke into yayikhona. Labe selithi izwi lakhe uJehova, "Lesi siphepho siyobulala yonke into sibulale nawo umuzi wakho kanye nabo abantu bakho laba ubathanda kakhulu uma unqaba lokhu engikuthuma khona." Yilapho-ke uNkabinde abona khona ukuthi kakudlalwa lana wabopha amasaka akhe waphikelela khona ezintabeni zasobunjini. Wafike wakhuleka njengako ukusho kwalo izwi izinsuku ezingu-40. Ekuqedeni kwakhe ukukhuleka lezi zinsuku ezingu-40 lapho khona abona isibonakaliso esinzima kakhulu uNkulunkulu eziveza phela kuye uNkabinde. Wathi kuye makabuke phezulu esibhakabhakeni. Yilapho uNkabinde abona khona izindlu ezakhiwe ngohlelo lwesiZulu amaqhugwane. Phakathi kwawo lo muzi owawumkhulu kakhulu
kwakukhona itende lapho kwakumi khona umuntu owayecebezela kakhulu engabhekile. Labe selithi kuye izwi, "Lalela Nkabinde, nginguJehova uThixo wobaba bakho." Phela uNkabinde wayedidekile kakhulu ngoba leli lizwi leli lalingazichazanga ekuqaleni, kodwa labuye lathi linguShema. Kuyimanje selithi linguJehova. Njengakuye umfokamayekisa owathi leli zwi malikhuluma naye wadideka kakhulu lapho leli zwi elaze lamthuma eBhayibhelini lathi, "Igama lami likhona eBhayibhelini, bangibiza ngokuthi nginguJehova." Labe selithi kuye leli zwi, "Ngiyakuthuma njengamanje ukuthi hamba uyoshumayela eThekwini nakhona eMgungundlovu eMaritzburg." Nangempela le ndoda yayingabambezeli kakhulu ngoba yayilesaba kakhulu leli zwi, ayifananga nayo insizwa yakamayekisa eyaba nokugoloza okukhulu. Yaze yafelwa izingane eziningi kakhulu. Le ndoda yaphuthuma ngokukhulu ukushesha yabuyela khona ekhaya emzini wayo eNquthu. Wafike wabheka umndeni wakhe ukuthi usahlezi kahle yini, wathatha futhi amanye amasaka akhe waphikelela khona eMgungundlovu wayoshumayela khona. uNkabinde uyoshumayela eMaritzburg nje na. Umbuso wamaNgisi wawuqinise kakhulu phela imithetho, ugade wona amavukela mbuso lawa. Wayesengozini enkulu uNkabinde ngoba phela nabo abazalwane baseLuthela bamxwaya kakhulu ngale ntshumayelo yakhe manje ahamba eyishumayela, engasafani nalela vangeli lobuKristu elikade elishumayeza abantu. Abanye abazalwane basebesho ukuthi impela umshumayelo seyahlanya ekhaya, ngoba phela wafike washumayela khona eMaritzburg ethi uthunywe uJehova ukuthi atshele abantu ngomuzi omuhle osuka ezulwini owehlele emhlabeni. Lo muzi wakhiwe ngalo uhlelo lwesiZulu lwamaqhugwane, ethi abantu abayohlala kulo muzi babonakala ngawo ukuthi befake imvunulo yesintu kanye nezingubo ezimhlophe. Ethi uJehova uyovusa kabusha imicimbi yesintu nokugida nokusina. Lapho kuyobe kutholakala khona izigubhu nazo izimbumu ekuyobe kugidwa ngazo, kugidelwa uJehova. Laba bantu bayohlala begqoke yona imvunulo yesiZulu, bayokhonza ngalo iSabatha, ngeke bebase ezindlini zabo ngalo iSabatha. Futhi kuleli bandla kuyoqhakambiswa ukuziphatha kwezinsizwa nezintombi ukuba zilinde zingagani, kodwa ziyoze zigane ngawo umthetho wenkosi eyovela kulo leli Jerusalema elisha. Lo muzi uyobe wakhiwe kahle, unamasango angu-12, uyobe unensimu yezithelo kanye nempompi yamanzi. Uma umuntu engena kulo muzi uyogeza kuqala, futhi ngeke angene ngazo izimbadada zakhe. Wathi uZandile Johannes Nkabinde, lo muzi kuyomela abantu bewuhloniphe uma usufikile, ngoba uyofika nayo inkosi yawo lo muzi eyoba isuka khona ezulwini. Lo muzi uyokwaziwa magumbi 4 omhlaba. Abantu uma befika kulo muzi, abesifazane bayothola izingane abangazitholi. Le nkosi eyofika iyokwehlisa nelobolo, amadoda bese thatha abafazi abaningi. Nayo imishado iyoba mningi bese kuzalwa izingane eziningi. Lezo zingane angeke zife eziyozalwa kulowo muzi. Le nkosi eyofika kulo muzi iyovula amasango ukuba abantu bavume izono zabo, bangene kuleli Jerusalema elisha sebegezile, amagama abo ayobhalwa encwadini yokuphila. Le nkosi eyofika iyobhabhadisa abantu emanzini. uNkabinde wayehamba phela eshumayela kulo idolobha lase-Maritzburg. Phela abantu abaningi babengasekho emakhaya, phela base bethuthele kuzo izindawo zabelungu nasemadolobheni nasemaplazini lapha base besebenzela khona. Kwase kuze kwakuba khona isiquku esikhulu esasilalele uNkabinde nalezi ndaba ashumayela ngazo edolobheni. Kodwa izimpimpi zabelungu zazisola ukuthi leli iphekula kumele liyobikwa kwabakhulu, kanti abazalwane babo ubuKristu babesola ukuthi ufuna ukuzobulala ivangeli lobuKristu. Liyaguqa lapho ekumkhedlela mzulu amafutha omkhovu 20 minutes waphathe. Amen.